Shona khona ungawukhetha ubhontshisi. Ngiyawudla nje. Hayibo. Hawu. Ikanomsopo. Okugcina. What? Hey. It's impilo le ngifundisa wena lena. What? Uzowuqeda ungaboni nje. Shona khona. Siyapha singacela. Umsobho uyakheka, ukho nomsobho. Nasıl? Mesela is. Udum manje. Ubusawuthi lana. Idla ukhona phezulu. Hayi ngithatha ngidla njalo. Hayi base kuma comment impilo. Ngoba kuyimpilo. Impilo le? Ngipha sezishuthi. What? Sina ikhisanda sigcwale. Musugcwele, sinesandla sincane. Hayi sina leli ngathi spoon ikha. Ngidla ngathi spoon leyo yazi. Ikha. Sina msukurop. Hawu. Hayibo. Five movement. Mara ngizophanda ntenga. Faka sina msukurop Awufanga ngonke la. Ukhona la phezulu. Ikha. Abe ngifuna usawo. Ipuna zofola. Diliza la phezulu khona usawude. Ngipha sezishuthi. Shona kona ungangirobho wena ngikhe Nakho buka mina. Buka sina. Wena ngikhe into enganani? Idlanga. Safuna. Sizi. Azizi ipuni. Mafeje. Into ekala mama. Hayi akusothi ngempela. Yazi ukho. Hey. You go hey malunga so yeah. Uzowudla nomphalazo wawuphalaza kutshela. Uphinde semlameni. Malungeni isikhathi sihamba. Lapho. Udle nalokho. Awukwazi ukhala kusa eli kanje asikazi nje uhafuna usuyakhala. Sorry mama. Singale hambe sosiphona futhi. So. Hayibo, uyakhala? Shuthi
Sola ul. Ulo sa to etela. Eh, Put in a red heart card suit, lavandal or lavandal red heart card siya suit. mo. Niya galo. Shona ko na. Shona ko. Malung hlafon. Okay nomsop. Malung. Nako nje. Ika mama. Ika nalo. Ngasuhlaza. Nako nje. Yazo. Wofuna ukuchiza. Right. Sulezo nyembezi mtakatso. Ushona khona. Yajuza lento le. Was angazi ke mawuphinda udliwa la ukuthi ungayenzi into wrong, ungayenzi into wrong. Idla lento ayiphiphile la. Was musuyipolice kuyabandula. Shona Ngokuqala sena. Zoba ready ziyakhona. Hlafuna igwenye. Zoba right. Impilo leyo angithi wena fitness bunny wena udinga ukudla emzimbeni.